Umjolisi ngiyabona lapha ku-Facebook obhululi bakho niyangethuka ningibiza ngebhola labafana. Kusengikhathaleka ukuthula-ke manje. Mjolisi, ngicela upostele umfazi owawulale naye uze ukhiphe le ngoma owayikhipha. Ngicela umpost, angazi noma uzothanda ukuthi mina ngikupostele yena yini lo mfazi lo owawulale naye noma uzokwenza kanjani. Ngiyacabanga ukuthi umkhase kufanele alazi iqiniso ngomkakhe manje. Ngicabanga ukuthi angazi noma uzothanda yini ukuthi ngiposte ama-screenshot ukuze umkhaya ayibonele. Bese Mjolisi ungisize. Sengikhathele ukuthula, sengikhathele ukufihla amahlazi akho. Ngicela bese utshela abantu iqiniso impilo oyiphilayo. Otherwise mina ngizokhipha yonke into ngiyibeke manje. Ngicela ungisize ungipostele wena lo mfazi lo owalala naye. Lo alala naye lo yinesi eMount Ashcombe. Ngicela ungisize-ke Mjolisi, ungiphuthumisele. Ngingaze mina ngiyiphuthumisele mina. Ngoba ngizoyiphuthumisela. Sekwenele manje ngithule kakhulu sekwenele. Batshela abangani bakho ukuthi umfazi kabani lo alala naye. Batshele. Angithi khona wawulala nomfazi wangakithi ngoba wawufuna ukuthi mayisekudubulile umkhaya kuthiwe indoda yami. Abantu sengizobatshela-ke manje iqiniso ukuthi kwenzakalani uzokhiphe le ngoma owayikhipha. Bese ubatshela abantu iqiniso ukuthi hlazolini leli engilifihlile mina ngempilo yakho. Ngicela ungisheshisele. Nginibingelele ngani zakwethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso lapho khona besibona obizwa ngokuthi uMaka enza ku-TikTok okusolakala noma ovele ukuthi obeyingoduso noma ubephilisana nomjolisi uyinsizwe esencane nekhona elimangalisayo endimeni yomculo kaMaskandi lapho khona waphosta khona le video le ekhuluma lo daba njengoba sibona abaningi baqhamuke lo daba sebelithola phakathi bengazi kuqalephi enekwenzakalani nokuyidaba-ke esathi ukulandelela ukuthi kahle hle kwenzakalani kepha-ke kuloko esikutholile kona siyethemba kukhona okutholile kukhona nenye ividiyo abantu abayithathe base beyihlanganisa nalokho ukuthi hawu lo daba ngathi kade laqala ngoba lo sisikhona ividiyo enyake wayiposta kodwa sokufakela yona asifuni ukuphawula kakhulu ngalolu daba sokufakela yona ubone ukuthi le video ingabe eyahlangana yini nale yalosisi ngabe kusawudaba olulodwa oluqhubekayo qha manoveza kancane izinto hey asike sikufakele ubese sive uvula ku comment section ukuthi uthini ngalo daba mangale indaba eyivezwa usisi. Hayi khohlwa-ke la eThekwini sekunedimoni elishasha elingenile. Hayi kunedimoni elishasha elingenile. Amadoda enu asenamadodawo. Hayi bafethu-ke manje abafana basancingile-ke manje amadoda awasancingile gede mantombazane. Ishayile bafazi iphelile indaba yenu. Hayi kumnandi eThekwini indoda yakhe nendoda yayo. Hayi bandla.